Kanti uMbongeni Ngema, ongumbhali, i-composer, theatre producer, wazalwa-ke ngo-1956, owaduma kakhulu-ke ngengoma Isitimela Sasezola, Woza Mayifohloza. UMbongeni Ngema sekandlulile-ke emhlabeni. UMbongeni Ngema undlula-ke emhlabeni ngemva kwengozi eyenzeke laphayana-ke eBhizana, endaweni-ke yase-Eastern Cape-ke. Uma ukhumbula kahle, ngonyaka-ke ka-2013 2014, lapho-ke uMbongeni Ngema wawina khona-ke i-award, i-Lifetime Achievement, kuma-KZN Film Awards. Esingakusho-ke ukuthi uMbongeni Ngema sekandlulile-ke emhlabeni.